Okay, manje safikela nje drive, sila nje drive nje. Yebo. Yini inkinga yakho shame? Oh bana. Elasibiza ingane ividiyo benimphafa. Awufethu iqhawe liphafile. Hey ntwana. Hayi mfethu hayi uyabheda If qhawe. you can't beat them, join them. I don't have 250. Hey ngeke qhawe bo sibawala yi. Hawu. Hey umuntu ataqhuzwa kanjena nephafe kanjena. He? Letha kanti utheni umuntu uyabuqhawe. Ayingeke qhawe yi. Ayishisa lempahla. Hayi bakunembile kodwa kabuyama hayi. Isula mnana manje. Oh lo bizithobe. Okungisula nje ngane yami la usuyikhathile nami. Akodwa yaza kubonakala. Akubonakali ntwana he. Akubonakali. Manje ungitixelani kanje? Sula. Akubonakali kodwa. Wona mathuka ngathi angabafazi basemsinga manje. Uqibo. Akubonakali ntwana. Baze banefati. Uxolisana ngona wawona. Hawo yathi. Akujampisi. Yikho lona. Cha ngeke phela ke ukudula kwefoni lokho kwenza lokho. Akodwa yazi. Yo. Yakho nekutsho into encane. Into kaphinda athi angixolisanga sengixolisile ke makeup. Yo. Awuxose kubi. Oh, action speak louder than words. Awunanqakile qhawe hayi. Kodwa ngobonga kayibona zokutshengisa thina bukanye. Ya. Yo. Hayi umuntu axole kakhulu hey. Wahlekani wena ufona njalo hlupha wonke umuntu emhlabeni intombazane lena manje ke tota ikhiphile kimi ngiphume kuye nje ngizivakathisha phela So it's Covered Fire Foundation. biza le foundation oh Sibuyile. Buyisele ethwasini qha hayi. Yabaleka nini? Baleka lebo. Hamba ngisengitshela emotweni la. Yeah, put Pavel. Yeah, put Pavel, ne? Yeah, he's gonna put Pavel. So that's yeah. Yeah. That's a fun, ne? Oh, Maso. umdlalo wakho legoli anything is possible Ah, my darling, cheese. yabanda shame ngikho yabanda shame yabanda Oh my gosh. guys in yazi itemperature ibe bored at this time ngithi basipophela amalunde wethu basipophela amalunde wethu bayaphapha niyaphapha nemadlanga yenu esenza ukuthi thina singabe sabhejwa thina ngemali how I'll show you the car. No. She's Yes, she's at travel media. oh simple Hey! manje nilizane niyaphaselana ibhola lokufona hayi ngiyafona
yakusimbi lo Hayi bafana ngeke bafana hayi. Bayithinte ngala hayi. hayi bayi-plastic Hayi right man. Nje nganawo ngayo uthi inkinga ihlala le emakhaya emsini. Hayi. Unyenja sengathi angashaka amathrakhi kube sathi isiteleka ngathi angashaka manje ke angabe safa njalo uthanda engathi angasha ungamanyala wena ngizokuthiwa ucommentile kulezi ingane lezi ebephosta amasimba fusakho inja sengathi ungafa mgodoyi nyakwenyanya ukuya nokubuya le njengaganiwe ehamba yayogxeka umshado wengane yawubiza ngalento yathi awusayisapheli lento usho umshado kaTekisi udodo womuntu nyakwenyanya masondo uyinja wena ngitshela ukuthi mina wena wakhohliswa ugogo wakho ethi mkhwenyana wayitshela usuganiwe wayedlalisa ugogo wakho Mbongolo ethi kubiza ngomkhwenyana wami uyitshela usuganiwe awuganiwe fusaki nyakwenyanya fusaki lenja manyana Wemzala eshaweni. Amela ngene eshaweni ngathi. Uyasaba ubaba. Ngiyafuna ngaphela izenze. Ayinandaba uthi ugqoka kabi noma kagezi Bonke. Awusonke nje udle ikrona. Nginalo ushonze ngicela nje. ayicala nje wena iprobe ibona i-advertise lo ungaqhubeka uyithenga hayi baveza Ushoti water. mana kodwa pakhe nje nomkhona lezi zinto lezi kuphela Kagezi. ingane zakho bathu bashona oyishiyela ini Oyishiyela abantu bayishiyanga impahla Yazi singenza ijogo kanti umthetho ngona ngisho iculo madoda ngishoda ngecathulo kuphela ubaba kamnyovu ayibiyena mina. lo ubaba kamnyovu kodwa ke onenkinga nje safanele kuthiwa ubaphathise kakhulu Hawu. wangena ihlozi lakhona lo Solani. angisomuntu ngiyasho Oh. khona isiphiwo nje yasinye ngesona leso senzayo anaso Yathi macungwana. Cinga. ubabhele nje umuntu oqhamuka seona amatraki nje samwe amtshela yena into ephika nje uziniphiki ukuthi ingasemndenini uyinto enjalo nje lofana lo kodwa ethe phecelezi angisho ukuthi ngizokamatraki kodwa kodwa ethe phecelezi Ngakho. bese uyeka ukubamba ubiki yabona uyeka ukubamba ubiki ungabi umese ungabi umlandeli womfowenu mase kuba lento leyithi isale ephiki kukhulu Cinga. ubani konke ibona kana baze yaqayitha kodwa ubani konke ibona awungibona ngomlilo njani uyangibona kahle hle uyangibona yini uphafile npo hayi hayi ngeke akukwazi wenzani umdala hayi mina ngijabule ngizobona hayi kangelana umdala nami ngithi ngiyilungiselela uba ngindlela abalandeli babo mina ngaba indlela abalandeli bayo kusukela kudala useningomthini hayi mfuthu phuma lapho sakho yona inkinga manje sengisuke ngaphafa gogo cha kodwa ucobe ini cha nami ngiyabona ukuhlonipha mfethu uyabona lokhu kulalela kuza kweqa ulokhu ulalela kuthiwa ngafuna nangofana uyifake i-makeup ngathi Miss South Africa lomndeni umhlawumbe lama Miss South Africa yabona lapha kuma-repatriation lapha la ugishe khona amalawi hayi nina bafike uba nimukele fana mani inefesayo wena
Ukaro kokulona. Yeah, bafana, yabona. Kuhlekisana. Uthuba wathini? Kuhlekisana ngoba namaZimbabwe niyayisa ni. Fasa abantu. Yimngaphi Zimbabwe elungile go. Yayidilo. Kakho nomfakazela. Thithana beqhawe. Uzozo sicela ukudla amadoda. Hawu. Na usanisuza. Hayi kanti sokuqeda ukudla amadoda. Ya uhlafuna kanjani? Kwali abantu kade bafuna ukubona ukuthi uhlafuna kanjani. Hawu yebo. Ngoba ufuna ukukhulumela ukudla. Ufuna ngathi uyaqeda kanjani? Ngiyobe ufuna ukukhulumela ukudla ingakho ngingakhuluma. Ngiyaqala nje ukudla ama-food parcel ngingamakhona. Ukudla ngiphiwe. Ngathi uyawasha. Nyobo. Uyawasha. Kade lelo muntu. Uthi awudla